Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you guys. Angikho right kodwa siyaxoxa. Ngiyacela futhi uku-addressa enye into ngokuphuthumayo ngokushesha. We guys, i-TV show idlala lapha kumabonakude yenza ukuthi sikwazi ukukhuluma. Mase sixoxile ngezinto esizibona ku-TV show, sizama ukufuna nalezi esifundayo kuzona nesingabonisana ngazo, mase kuba ukuthi-ke siyahleba kancane. Kodwa labantwana njengoba nje kule sikhuluma ngezingane zesithembu, akusho ukuthi sibafisela okubi. Asibone osisi abadala noma o-anti abadala abafisela ingane izinto ezimbi. Sifisela ukuthi be-progress bonke ngokufisa kwabo. Kodwa ngoba seke kune-TV show, le TV show eyenza ukuthi sibe nama-views ahlukene ngento asuke beyiveza ngaleso sikhathi. Nayi-ke into e-unfair eyenzekayo uma yenzeka ngeso le-viewer le manje. Niyabona kule video ade sihleba kuyona sithi uTirelo usegijimile wangena eMzumbe uphakathi. Uphakathi ngempela we guys, ngezinto eziningi engisazoyibala ukuthi ngikhathele. Yazi ukuthi ku-unfair kuphi-ke? Le evela ku-season 2, uTirelo lo obukeka supportive, ready uku-attack noma yini eze ngempumelelo, uba yilento okuthiwa unkosikazi lo funakala laphaya, iyona material efunakalayo, wife material. I-unfair kuphi lento? Uvuyo ikhamera ingekho ube yilento uTirela yiyona manje. Uyayizwa leyo ndaba? Manje mawubuka asakakhulumi guys ngokonarisha ama-feelings abo or emotions. Yeyeni le phone eringa njalo. Asakakhulumi la ngokonarisha ama-feelings abo, emotions, ububona nayo yonke leyo nto. Ngizokhuluma futhi ngaleyo part guys khona ngoba khona i-comment engiyibonile nami khona futhi into ade ngiyicabanga, ngaze ngacabanga lento yokushadela ebukhosini ukuthi engathi ihamba kanjani into yakhona. Asibuyeke kula kuTirelo noVuyo kwamanje ukuze sizokubonisana lokho. Siyaxoxa futhi guys, musani ukuba tense, vele ziningi izinto ezi-wrong kodwa nje ningabi tense, sixoxeni kahle. uVuyo ikhamera beyingekho esupport uSibindi. uVuyo understand izinto eziningi elethe uSibindi kuyena beyingekho ikhamera ngoba isikhona ifike kule phase uVuyo esediniwe. Manje njengoba sibuka sibaningi sinendlela engafani ukubona izinto, omunye engathi uVuyo ke hayi ubengeke vele aza qualify, ube qualify ekuqaleni sithandwa sami. Ingakho ekuqaleni baze bambiza ngomakoti because ekubeni umakoti noma ngabe bekuyisidlaliso-ke ungazi engakabi umakoti official unkosikazi, ube njengoTirelo. Maye njengoTirelo beyifika izinto ethi asiyidlulisi, zifika izinto ethi sizokwenza nje, zifika izinto ethi senze njani. Manje mase season 2, kodwa ngikholwa ukuthi ngoba ifamily nayo i-TV bayayazi ukuthi kwi-TV abazivezeli zonke ezinye izinto kufanele be-understand ngoba iso le-viewer, i-viewer silandela i-storyline. Kodwa iqiniso ukuthi uVuyo uhleli iminyaka emingaka ngoba naye ube ne-period yoku-understanda, yokusupporta, yokuzwisisa ukuthi isithembu simayelana nani, i-role yakhe izoba yini, yonke leyo nto leyo. Yafika-ke i-show, yafika la uVuyo esekhathele. Mayesekhathele bavela kanye kanye noTirelo. Yingakho uTirelo yena sengathiwa muhle ngoba yena uzoba unkosikazi oqotho, muhle ngoba u-understand i-setup yalaphaya. Sesikhuluma-ke nge-setup yalaphaya noma ungena-ke lapha siyayihleba le part-ke guys. Yabo la ile sihleba khona le ye-mindset. Mina ngibona ukuthi uyazikhohlwa ubuwena. Like owakho umqondo fanele ushiye egate-ini.
umqondo wakho ufanele nje kube i-load shedding kowakho. Kungabi khona ukuthi mhlampe wena ekhaya kini kukanjani, uhambe waye e-university, unjani. Kufana nokushadela ebukhosini, ukuthi izinto ozaziyo uyishiya ngaphandle egethini. Uyashuzofa nemizwa yakho, uyashuzofa nobuwena, ushuzofa nje yonke into ethi buwena. Mase ngaphakathi-ke uthola i-identity entsha because uzongena kulowo mndeni omkhulu onezinto zakhona ezimile ngokuhlukahlukana. Sewuyafundiswa-ke manje, sekufakwa lezi zinto, ubamusha laphayana ube yingane. Because ma ungena uwena unjengami njengo-Fix ngeke usurvive. Ma ungena uwena uzofika umosha izinto ey'ningi, usuxakekile ukuthi hayibo inganekwane yini le engiyiphilayo. Ngibuka lokho ukuthi shuthi ukuze ungene uhlale, shoes off imizwa yakho, shoes off ingqondo yakho, kodwa ube nakho ukuthi-ke kuyabhiziniswa. Akumanga guys, ngizonikhombisa futhi ukuthi akhona amanye amanga sengiwabambile. Sengijahe ukuthi iphele i-show nginikhombise. Kuyashuzofa laphayana. Uma ngabe kuphela kwangena namasokisi, uma ngabe kusagqoka amasokisi, akakhiphanga yonke into uma ngabe. Wayikhipha iy'cathulo zingaphandle, ngisho imizwa yakho. Ukuthi nje wena uyintokazi kabani, wahamba wayofunda, kini bekunjena, umalume wakho uyintandokazi kamalume, uyintandokazi kababa wakho. Ayifuneki leyo nto. Kufuneka nje ube wuwe, ube engathi uyingane esazofunzwa-ke amagama, ifundiswe yonke into ukuze ube yile nto abayifunayo. Ngoba uma ufike nje uphelele, ingqondo yakho isanjalo, nemizwa yakho uyihlonipha, uzohlukumezeka laphayana. Uzohlukumezeka kulesa sidididi esenzakalayo kwisithembu. Kufana nje nokushadela ebukhosini. Yabona lapha yaphesheya ukuthi lo ubhuti wakhona omunye waze wabaleka nonkosikazi wakhe. Wasesebalulekile ngoba wayebona ukuthi unkosikazi wakhe ngeke bemphathe kahle, umndeni wabajikela. Angithi unkosikazi lo ukabhuti akavumanga ukuthi abe ile nhlobo abayifunayo, noma e-download izinto zakhona, noma kube ukuthi uzohlala uzohlala phezu kwezinto ey'shokwana. Angithi nambona unkosikazi besekhuluma laphaya no-Oprah nobhuti, niyazi laphayana. Babona ukuthi unkosikazi ongalungile lo, usuke elungile. Ile setup yomndeni. Yabo le mndeni le enezinto sibuye sithi hey, kodwa loya mndeni unjani? Yabo lo mndeni leyo mawuzoshada khona-ke uyashuzofa. Ikhona vele imindeni enjalo eKZN iminingi. Usho ukuthi uma uyoshada khona iminingi. Ngeke nginibalele, angikho right guys, ngiyazama la uphushe emavidweni. Manje la niniza nizongiphoxa, nizongatheka. Nkosi yami anginawo umoya omubi, iy'ngane angiy'fisele okubi. Bonke badeserve izinto ezinhle empilweni. Ukuthi umjolo wabo or uthando lwabo njengoba luku-TV lusenza sikwazi ukukhuluma ngokuthi khona isiteji esinje. NjengoVuyo manje mayebuka uTirelo, ikhona le part engimnandi kuyena because lento uTirelo ayiyona ehleka i-understanda ube yiyo, but uVuyo akasashayelwa ihlombe because manje sekuwuVuyo one-agenda, manje uVuyo oze expose. Kanti uphuma laphaya uVuyo ngesikhathi-ke ngikuFix ngenza i-review, ngiyakwazi ukusebenzisa uVuyo as i-reference yaka-left, ngiyakwazi futhi ukusebenzisa uTirelo as i-reference yaka-right. Ngikhuluma ngoVuyo ngoba uyabona uVuyo ubuka ukuthi hawu usemtreat-a kangcono, kodwa nami ngimenzela izinto ezingaka. Angithi uVuyo ube khona before uTirelo, wafika uTirelo bawakhona ukuthi bayasondelana, kodwa njengamanje uVuyo akaphathekile kahle, lo uyahleka. Vele-ke ngeke kuze kube mnandi nalena esiyenzeka nje manje. Angithi manje sesimthole sephakathi uTirelo eMzumbe, nasey'nganeni usekhona, usemningi. Sekunaleyo distance nje, naleyo gap nayo uyayibona, njengoba nathi samaviewers siyibona. Obezoba neqiniso-ke ngeke abe nalo iqiniso. Obezothi-ke
noma sesila novuyo kodwa ungenzela u-1, 2 no-3 umpumelelo, ngoba uyazazi izinto azenze kuvuyo, wamvumisa zona, wam-understandisa zona, wamkhalisa, wamthulisa, ngeke akwenzeke. Manje osesele ne-TV show engabuka ukuthi ikhamera ike yangababikho u-4 years singababoni. Kulo 4 years uvuyo ube yimbokodo mangabe ukuba yimbokodo ukwamukela izinto eziningi. Njengoba sekuwuTirelo manje ngithi hayibo uTirelo kwenzakalani ngaye, wavele wenza ngathi akukho lutho. Wenza ngathi akukho lutho, thina sizwe kukhuluma ngisho umndeni. Uyabo. Novuyo-ke ubenjalo. Manje ngeke kuze kube mnandi ukuthi mina ngikwenzile lokhu, osethola ihlombe yilo osehleka manje. Osethola ihlombe mhlawumbe sekuthiwa-ke uyena wife material-ke lo, ngoba kushiwo njalo. Umkabhuti sekuwuTirelo. Uvuyo 4 years ekhona. Kuze nje kushintsha manje. Kanti ngesikhathi kushintsha uMpumelelo mayineqiniso, yena ngabe akufanele ngabe usenezinto afuna ukuzisho ngovuyo, esazi nokuthi nezingane ezimbili ngoba umbekezelelile. Ngabe ufuna indlela yokuhloniphisa Nkosi yami ukuthi khona bayabona ukuthi abasavumelani ngendlela yabo, kodwa aqhubeka amhloniphe ngoba uvuyo uphuma la uTirelo khona. Ngesikhathi sibuka ukuthi uTirelo uphuma la uvuyo ade khona, yikho sithi uyagijima, kodwa mayegijima nansi ingozi ngokugijima. Akusho lokho ukuthi ngibafisela okubi. Sizwana-ke darling, akusho. Yikho nje ngisebenzisa i-example yaMacele noMayeni ukuthi uMacele why athi akazwanga ukuthi khona ingane. Nangu ucelebrate u-20 years emshadweni, ingane ino-21. Shuthi igaxevu-ke emshadweni wakhe. Senjenjani uphatheka kabi ngoba nangu uma wengane sekhona. Nangu kuTirelo naye egijima ukuthi Tirelo wagijima nomfana, ngisho umndeni wakhe nayo uthi hayi siyasaba indaba yakhe yamantombazane ukuthi sizoyithini. Wena kodwa sewuphambili kakhulu, wena uvika zonke izinto. So umfihlile manje ingoba si-review ishow. Hayi ukuthi senginomoya omubi engithi yabo nje bengifisa mina ukube ube neqiniso umfana waphela impilo eqondile, wasala kuvuyo noTirelo. Enze kahle. Emshiye lo ongenayo ingane ukuze enze iqiniso naleli esizwa ngathi ubaba wakhe uyalikhuluma, ngoba ubaba wakhe ufike ekhuluma sengathi isolution ikhona kanti ayikho. Kuphambana phi mase sithola ukuthi ingane ayihlawuliwe. Hawu. Kungabe ubaba ofanayo la obize umfana wathi kulo bhuti ngisho sengifile. Uma izivumelane sethu engasigcinanga uyobona ama-true colors ami. Ufunga ngendodakazi yakhe ubaba esikhuluma ngaye. Uthini-ke ngendodana yakhe engena kwamanye amagceke, kwamanye amakhaya. Uyabona lapho-ke sesifuna iqiniso, sibuza iqiniso. But mangenza i-review ngisakhuluma nge-TV show ngilandela komjolo, kuyoba ukuthi ngikubone kanjani lokho. Kodwa mase sizwe eqinisweni abazali-ke akekho umzali ofuna ukuthi ingane yakhe ingaphathwa kahle, akekho. Nomseleka akafuni noSine wakhe, noma kaVuyo akafuni noVuyo wakhe, noma kaTirelo noma engakavili akafuni noTirelo wakhe. Nawe awufuni nengane yakho. Yilokho-ke bengithi mina leyo part akufanele sibe bias, because umzali nangale eMzumbe uthe njengoba sekunje ongcono le boyfriend ayize sibhekane ubuso nobuso, ngifuna ukuthola umqondo wakhe. Nakuba nithi-ke i-culture nesiko nesintu nesizulu akuvumi, kodwa umsele kuyibizile i-boyfriend kaSine, wahlala nayo endlini yakhe wayibuza ukuthi uthini ngoSine, uthini ngey'ngane zakho, ngoba ngifuna ukuthi sibe ne-agreement. Ukwenziswe yini lokho? Ukuba umzali okhathazekile ngendodakazi yakhe. Uma indodana yakhe-ke seyenza njenge-boyfriend kaSine, wenze njani? Ukhona omunye umama wakho wakhuluma ngalento, ngifuna ukunilandela amazwi alo mama ngoba mina ngibuye ngikhuluma imbudane mhlawumbe ningangizwa. Ukhona umama wakhuluma ngale ndaba le.
Yazi ukuthi into mhlambe indlela elula kanjani. Ake sithi ngisifake iBhayibheli. Kuthiwani ngomakhelwane kwiBhayibheli? Yes. Lokho-ke. Ngoba ongakufuni kwenzeke kuwe, ungakufuni futhi kwenzeke nakomunye oseceleni. Uyayizwa indaba? Ngeke vele abazali behlezi beseduze kwey'ngane namaphutha eziwenzayo. Kodwa umzali mayethi mina ngiqondile, ngifisa ukuhamba ukuqondile. Siyabona guys bethula iy'ngane kumakhosikazi. Namuzwa emva kwalokho esethi-ke sesinesikweletu sokuthi-ke kule mindeni sihlawule ukuze igama lethu sihlonipheke. Kwagcinwa ngokuthi nje iy'ngane-ke yilento engiyifunayo, wenza lento engiyifunayo. Hayibo samangala thina abanye ngoba asizwa ngokufana ngithi. Samangala ukuthi mayithi yilento engiyifunayo, akabali ngani ukuthi nangu umntwana enza ukuthi, okusho ukuthi okulandelayo fanele senze nje. Ngaphandle-ke uma be-act-a-ke phela-ke ukuze sibagxeke udu benzeke imali asazi-ke. Kodwa bebaholele-ke nalabantwana ngoba phela manje nabo ngesikhathi be-act-a bakhona phakathi, batholakala sebekhulumeka kanje. Kube-ke nabalandeli abafuna ukuzoxabana nami. Ngiyaxolisa guys-ini. I-TV show yenza ukuthi sikhulume ndawonye. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.